la ebhodweni elikhulu lasesizwini yithi nami ngizohamba ngiziqhenya ngoba umgodla wami uzobe ugcwele kanti uShembe yena unendlela yakhe uyazi ukuthi kufanele kube khona engikupha abantwana basesizwini kodwa akusikho kwami uqhamuka kuyena osesizwini asikhulumi ke ngwento esikhulumela thina ngokwethu sikhuluma ngoShembe esimlandelayo sizawudlula engomeni yeshu umuzi wamanazari aritala
inkosi yaseSilweni esilandelayo uNyasi lwezulu. Sibone imanga bayaze kade bekhona ePhihleni ukuthi uShembe uyakhazimula, uShembe uphelele, uShembe akadingi okunye ngoba wena mhlasimoma mhlawumbe uzothi hayi ngifuna ukuthi ke kube nje namhlanje kukhale kube iopera cha le yaseSilweni iphelele isuka eqaleni yayivele iphelele kusekho napho umqali wendlela uthi ugogo ongizalayo ophile ugogo ozala ubaba ophile nomqali wendlela uthi lenziza kwamathunjwa unina uMashaba wahamba wayicela inkosini wathi ngizomnikeza indodana eyodwa. Niyamazi umfundisi Mathunjwa wathi ngizomnikeza indodana eyodwa, wathi kodwa le ndodana manginikeza yona ngicela ukuthi niyiphathe kahle, ningayenzi okunye kwasemhlabeni ngoba uShembe uphelele njengoba bengenayo enye indodana yokuthi ngimnikeze, kodwa ngihambile ngawucela inkosini yaseSilweni ngase ngithi ngicela ukuthi anginikeze indodana eyodwa, wasemnikeza. Ngeke ngisho igama lakhe kodwa kwathiwa nanguya base bemnikeza igama lakhe. Siphile wathi uma ngabe nimphathe kahle uyophila nani nize nimdonse ngekhupha. Silalile naye ngenhlanta uNtanga baba ngikhule ngihlala emzini wakhe ngesikhathi so 1963 bengineminyaka u-8 ngaleso sikhathi angeze ukusho ukuthi sengineminyaka namhlanje ibirthday yami ngithi namhlanje uNkulunkulu angazi ukuthi wenze njani. Kodwa ke uthi ke bese umthatha lo mntwana uthi umphathe kahle, uthi ngomnikeza impilo ende. Ngempela umnikezele impilo ende. Ikhehla lami leli lingisalayo lahamba lona bese kudala, kodwa nalo lithe egcineni ubaba wayengasuthi, kodwa wathi uma esethi ufuna indodana wahamba enkosini yaseSilweni, inkosi ilanga wafika wathi bengicela ukuthi unginikeze umntwana nje oyedwa umfana. Ngaleso sikhathi kwakuyisikhathi esasinzima lapho ukuthi kuthiwe ithi inkosi yaseSilweni ithi hamba uyohlala ethempelini, uze uma uhlele ethempelini ubophele isibopho lapha esiswini, uhlale kusukela ekuseni kuze kushaya intambama, awudli, uyophuma ngoba uyophuza amanzi. Kodwa inkosi yaseSilweni yase yambusisa nobaba usiyamthola mina. Uthema kunzima kunjalo ngase ngiyakhula ngase ngiyaqala sekubakhona izinto ezenzekayo sokuthi hayi lo mntwana lo ngifuna ukubona ukuthi niyethembela niuShembe. Wathi naye lo mntwana lo ningamnikezi okwasemhlabeni, ningamnikezi ukuthi wathi mase kufika ikhathi enzima basuka ubaba na ubaba umncane basebegijima bahamba baseney'nkomo ezafikile 60 zaphela zonke ngoba babengalilandelanga izwi likaShembe. Babethi hayi ifike inyanga ithi gijima, ithi manini khona lapho eziko agqumagqume nonke, kodwa kufa kuthi ngila. Wathi ngelinye ilanga ngizonqamula nje ngithi laphana ithi wathi ngelinye ilanga wasethi unina kamfundisi wasethi uMashoba wedade wethu esho kugogo wami uMakhumalo wathi awedade wethu ungolekele ingane ke ngihambe nayo ngiyobona inciko
ngaleso sikhathi ogogo baba ukuthi inceke yasesizwini ngoba babehamba nobaba omkhulu babethi inceke kaNkulunkulu. wasethi hayi kulungile, wasethi ilethe, wathi hayi ngiyithatha ngihambe nayo. Ngahamba sengihamba nayo. Sasesiya emzini waseMkhaideni, safika khona sajabula. Ngangijabule, ngangeze ngayigibela phela imoto, ngangijabulele nje ukuthi nje imoto ngihleli phansi kodwa imoto iyahamba, ngibone sengingena emzini waseMkhaideni. Kodwa ngithe uma ngifika lapha ngihamba ngiyagula, ukugula sekuphele yonke into ekhona ekhaya. Kodwa uNkulunkulu wasesizwini wasethi hamba uye kuShembe. Ngathi uma ngifika inkosi nasesizwini kwakuyisabatha, kwakuyizolezi ikhathi ngabo-2 ntambama. Sase siyahlala ethempelini, yayinqamula ngase siyahlala ethempelini. Yase yithi inkosi nasesizwini kwasekuthiwa bonke abafuna ukuthandazela. Sasathandazelwa yilona ilanga lamalanga. Sase siyahlala lapha. Sekukhona izihlahla esazikhona lapha emzini waseMkhaideni. Sase gijima sathi sihleli kwasekuba khona inyoka egijima phezu kwethu. Yathi migijima kwathiwa nganyakazi ngaleso sikhathi sasithembela ezwini. Sasazi ukuthi uma seliphumile izwi akukho okudlula lokho. Yasengena inkosi yasesizwini, yasehamba phakathi kwethu, yasehamba isithandazela, yaseyadlula nakumina yangithandazela. Kwathi kukhona intombazana yomkhwanazi eyayihleli laphana yamakhosazana, yaseyisuka sengena esipoliyana. Yaseyakhala, yayigijima, yayisuka igijima, yaze yawungena. Abaziyo indawo yaseMkhaideni ifana neyaseGibisila. Ifana ncamashi. Yasisuka le ntombazana yaseyangena emanzini, kwasekuyaphela, kwasekuthiwa hayi sephilile. Kwasethula siziba, sasiyathula. Sayisuka besuka bashumayele babe inkosini yasesizwini ilanga lamalanga. Basebethi ababa umntwana lo okade ngene esipoliyana usengene lapha. Inkosi yasesizwini yathi yayihlele etafeni, yaseyaphamisa iduku elimhlophe, yasiphamisa kanjena. Yasithi mhlangabezeni. Waseqhamuka. Wathi beqhamuka wathi kukhona into yasebuyasithela ngaphansi. Ngoba inkosi yasesizwini yayisekushilo, yathi mhlangabezeni. Uzomhlangabeza kanjani? Uyibona imboma, uyibona ihipho, uyibona imvubu, izilapha zilokhu zitelepela. Uzokwenza kanjani? Kodwa izwi lasesizwini lasekuphumile elingaphikiswa. Sasezangena insizwa ezazi ukuthi uShembe uphelele. Uma izwi lakhe selishilo ngeke siliphikise. Amen. Sesiyahamba sesikwedla zaze zawufika kuyona. Yasiyaphakama. Zasesikwedla sesibambe ngaphana ngapha. Zaze zawuphumela nayo ngaphandle. Wasibethi, "Hawu, kwenzekeni?" Yathi inkosi yasesizwini, "Nikeni, hambani nimtholele iphalishi iyambazi aphuze lona, bese nikuthi kusasa ngesonto nimlethe kumina." Kwathi maphuma isonto ekuseni, thina sasizingane sasithanda ukuthi sifuna ukwazi ukuthi kwenzekeni. Yasiyasho intombazana yathi ngifike ngangena, ngithe mangena wasekuba khona into engivala amakhala. Ngase ngingena ngaphansi, ngithe mangibona ngase ngiyibona inhlokomo ohlabela womesabayo. Ngase ngiwabona amaNazaretha lapha. Uthi le ndawo wazi uthi Galofu. Uthi ngase ngifuna ukuya khona. Ngithe mangithi ngiyakhona, yase yaphenduka inkosi yasesizwini. Yathi ifunani wena lapha? Yathi phindela emuva. Uthi ngase ngithi hayi ngifuna ukuyela, wasephindele emuva. Wathi angifuni, phindele emuva. Ingale ngathi seyiqhamuka inkosi yasesivela kanje.
uthi ngithe mangena waseba khona into engivana amakhala yase ingena ngaphansi komhlaba uthi ngale kathi ngingaphansi komhlaba bekhona into ebengiphefumulela bese kuthiwa ungaphefumula usheshe bese kuyangena ngaphansi bese kuyaphakama kuthi uphefumula bese kuye futhi inyamalala. Ngikhuluma ngoshembe lo sinlandelayo. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi kuthiwa sathi thina siyahlanya kanti asihlanyi silandela into ephilayo silandela ushembe okuyena okuphilisayo. Amen. Izoyishiya ke leyo inyanga yesiZulu nayo yenze zayo imanga. Udadewethu wasegule naye futhi isikhathi eside kodwa kuthe uma ngabe eyiswa inyanga yesiZulu inyawo zakhe zasivuvukele yasefika ayithandazela waseyathandazela naye kwakusinda kwakhe. Lento iyalandelaya lento yinye njengoba ngisho ngithi ushembe munye. Wena ungazi ucabanga ukuthi hayi awokuqala wesibili wesithathu munye. Ithi enye intombazana sasise America phesheya kweyilwandle kukhona lento okuthiwa ukushushumbisa i-human trafficking. Ithi mayifika laphana ithi angazi ngiyathamba sasuko-8 sasibambe inkonzo eNew York endaweni nje enjengalena evulekile siyathandaza bese bakhona abanye baseGhana kodwa sibamba ngolimi lolukwedlo oluhlukile. Ithi le ntombazana angazi ufike bekunjengephupho kwathiwa ngize lapha ngizofika abantu abazobe begqoke kanje sabe sigqoke khona zona lezi zimhlophe. Ithi ngase kwathiwa ngizofika lapha kukhona abantu engizobafica khona. Hawu ngoba anginamali nje ngizazi ukuthi ngizokubuyela ngani ezweni lakithi na kwathiwa hamba uye khona. Ithi futhi angazi ukuthi ngiphume kanjani ngoba lapha bengikhona bekuvaliwe kuthiwa ngingene lapha ngase ngiyangena ngase ngithatha omunye umnyango ngase njengoba siningibona ngilapha nje kanti ngizohlangana noshembe lapha ngithahlangana. Ithi ke ibingazi ukuthi izokwazi ukuthi uyiphile kodwa ushembe yena waseyayiphilisa iyaphila namanje. Amen. Sikhulume kulezi sokuxhumana ukuthi hayi ethi ngisafuna ukuthi ngibuye ngize South Africa. Uke wafika la eSouth Africa ezobona lenkolo ayihlangane nayo eUS. Lo shembe lo esihleli naye lapha ukhona naphesheya. Amen. NaseGermany bekunjalo nakhona besibamba inkonzo sibamba uNazaretha sikhuluma noshembe ngoba ushembe uyaphilisa. Bese uthi mina lenkosazana nalo lwenza lwayo imanga kuyena lo angeze ungena ke angeze ungena esikhathi esithi ngoba phela umshumali kwinto ngendlela kwathi mamkhize uthathe nje isikhathi esasincane kodwa ke sokuyisigqoke eMaNazaretha imnandi indaba kaShembe kodwa unyazi lezulu singashiya kanjani ngingakhulumi ngalo. Lona silandela siyabona ukuthi silandela uNkulunkulu. If wena uthi wena no uthi laba abantu they idolizing something that doesn't exist. Kodwa thina silandela uNkulunkulu lesilandela uShembe ophelele onyazi lezulu. Ebebe khona ngesabatha lokugcina babona ukuthi kwenzekani. MaNazaretha indaba kaShembe iphelele indaba kaShembe iyo. Ningahlehli uma ngabe sokuxakekile ungasho lutho ngoShembe ungavisa uthule. You would rather keep quiet or shut up.
ngoba lento kaNkulunkulu iphelele. Asifuni futhi ngeke umsibone thina singcofa ezinye inkonzo. Ukuluza unyazo ngcofa enye inkonzo. Cha. Manje na ke. Ngoba luphelele luNkulunkulu luyaphila namanje. Singathi siphila ngaphansi kwalo ngoba into siyibonayo siyayibona imisebenzi yayo. Ngizoyishiya lapho sobe siqhubeke ngelinye ilanga. Inkosi buseni kusile. Siyabonga Shumayelo Nyazi noma ukhona lapha ashiye khona ukuthi eFrance seliyagcinwa isabatha. Ndoda yaphesheya ngazi bengasitsheli ngayo ukuthi eFrance sekushaya umthetho wesabatha. Kwathiwa eFrance uJesu akaze abe mhlophe, uJesu umnyama. Sicela inkosazana evulele umoya isivalele lenkonzo isihlabelo sika 211.